Wakutshena wabuya nganoma wabuya ufikile khona kwakho? Eyi, yabo njalo isikhathi nifikile. Sesibuyile. Senibuyile. Wazama ukufika lapha kumina, walala usuku olulodwa. Belala nje usuku olulodwa, kusho ukuthi ngavuka ngaya ey'tolo. Uma ngiya ey'tolo kusho ukuthi bose ngithi ngiyabuya, hhayi angisamtholi. Ngiyasola ukuthi ukamamncane vele la ajwayele ukuya khona. Khona khona la. Yebo. Ngoba naye umamncane angisamboni nje tata emgwaqeni. Sengibona ehlezi egcekeni. Okukhombisayo na. Cha, imina ngihamba nethimba lakwaJabula Ujula umuzi Mthabela lo okhuluma naye sisi. Ungavela nje ngaphandle noma ningaphuma nje ngaphandle. Kodwa ke asinani inkinga nakho kakhulu nawe, kodwa umuntu esimfuna kakhulu umkhulu. Inkinga phela nginalo usizo enganginika lona. Cha, thina ke sizomsiza umkhulu, wena nje veza umkhulu ngaphandle. Ufunani kumkhulu? Awu, uyaphila ke kodwa ke. Uyaphila unjani? Sisemncane, ngiyaphila noma. Cha, namhlanje sizofuna umkhulu. Mhlawumbe ungasiza nje sinikeze umkhulu la ngaphakathi ngoba asinankinga nawe, khululeka. Umkhulu khathele. Uyakwazi. Ukhathele kanjani ngoba phela kusezikhathi zasekuseni manje abo 11. Ukhatheleke. Awu, sinikeze umkhulu. Angifuni ke nomkhulu, ukhathele umkhulu. Ngiyakwazi ukuphuma. Khona ku singakusiza ngani? Angifuni okuningi. Okay, sisacela ukuyizwela yena kongcono ke kube yena oyikhulumelayo ngoba asidingi wena, sifuna yena. Uwedwa. Umkhulu akekho right. Seningahamba mhlawumbe. Sihambe siyephi? Ngeke sikwazi ukuhamba singayenzanga into esiyizelela ekhaya. Njengoba usibona sile ekhaya, sizele ukuzokhuluma nomkhulu. Yabo. Ngize ngiqosha impela, ngiqoshamela wena. Sifuna umkhulu la ngaphakathi, hayi wena. Vele phela kufanele ungiqoshamele ngithi kwami nje. Ho. Nasi isigebengu sentombazane. Nangu nonkiloyi. Ungijola kabi. Kungaba njani ngingene ngimbheke ngoba phela yimina engikhathazekile. Ngeke ulinge ukwenze lokho. Kanti ngingangena wena ufihleni ngempela la endlini. Ngeke ulinge ukwenze Lokhu lokho. mhlambe Ufihleni? Ufihleni ngempela? Ngeke ulinge. Ungene Noma- kwami ngenkani. Noma ufuna umkhipha, uthi umkhipha ngamaphoyisa akhe uzuboshwa. Ngiyasaba. Awasaphi. Yes. Kodwa mina ngazi ukuthi indoda yami ngile ngingavula ngingene. Ngoba yami phela le Inkinga ndoda. nayo ukhiye uphethe. Mhlambe sinikeze ukhiye kongcono. Cabanga nje usinikeza ukhiye sivule simbheke noma kuthiwa ngizomthola eseshonile owami elimele ukuthi owami namanje. Ngizile kanye ke. Cela ungibole ukhiye ngivule. Yazi uyisimanga mawami. Ngiyakuhlonipha. Kodwa nje le drama ozoyibanga la ayikho necessary. Wena indaba impela nje ungafuni kuvulwe ngoba phela aka umphakathi uyazi la uthi le ndoda le yeyami. Umphakathi uyazi. Wena uyithi okay vele. Ehhe. Angiphikanga. Indaba Kodwa ungavuli. ngifikanga namasosha Phela kwakho bazokhuluma lalela. umkhulu. Mina thumela ingane mkhulu seziqala ke manje ibe weak and uzomsiza umakhosi. Yawazi mosquito. Umaskito uhlangana phi ke nalento esiyikhulumayo? Awazi. Uhlangana phi umaskito nalento esiyikhulumayo? Uyawazi mosquito? Ya, ngiyawazi. We, uliphethe wi endleleni yami. Asimkhuba. Yimina umoskito njengoba ngingaka nje. Uthe. Kuyani ukhipha indoda yakho? Ase ngikhiphe ngoba vele yami. Hayi, awumkhipha, umkhiphe. Mamkhulu. Cha, mina nje wena ngiyakutshela. Qhubeka uwenze igile lemkhuba yakho but ngeke kuze kugcine wena. Usho kanje? Ngeke kuze kugcine. Usho kanje? Ngeke nje uze kugcine wena. Njengoba nje sizophuma omkhulu sixoxe naye. Sizophinde sibuye naye noma sizophinde simthathe ngolunye usuku sibuyele naye lapha kumakhostombela. Ngeke kuze kugcine wena. Shayela izandla. Qinisile yazi? Ushayela izandla for ini? Uqinisile. Uqinisile. Angithi wamthatha la ngenkani. Wabuyela kumina kodwa angithi. Angithi wamthatha ngedlozolo. Ngekugcine mina. Wena uyahlekisa wena. Hayi nangu baba. Hawu, ungavela mkhulu, ungavela mkhulu sizoxoxa. Hawu. Waba nebhandishi pho. Yebo. Umshayele kushuthi. Bebethi uyambulala.